Swela ihlabitlisi yoya wala naseliambonisa kasengiyabona ukwethuka kwami ngabona ukwethuka kwami kasengazivuma izono kavuma izono sa kimi phambi kwakho yakho Yego moshagaga Yego moshagaga
ukuthi inkosi yenzani. Haleluya. Ngibuka uNkulunkulu izinto abeyithinta sebevele bakhuluma ngazo. Haleluya. Usenzima ukuba ngize kule ndawo. Kunzima nje. Sekuze kufika la uyentabeni kaJehova. Ngigidinzeki lo. Glory to Jesus. Ngiyamangala umfundisi uqina mayethinta le ndaba. Haleluya. Ngiyamangala uNkulunkulu mayeshaya isitendi. Ngokuthi umkhulu komonde ungashunyayelwa kwenziwe konke kodwa siyamdinga ade khuluma ngayo ubaba usegwaba athi ke umduduzo umoya ongcwele. Haleluya. Ngibiza ngesiZulu. Glory to Jesus. Afike aqinise afake isitem sasezulwini ukuthi impela kunjalo. Haleluya. Haleluya. Uyangimangaza kusisithebi mayesethi babeyiswe kufeni bethemba igazi lemvana icishe ihlangane le ndaba ngoba ngisahleli phansi ngithandazile bazalwane kodwa mangisahleli phansi unomuntu othi engathi ningabalisa ngezenzo zami. Okay. Libalise ngazo nothe zakude zariseni. Mayisakhuluma inceke kaNkulunkulu ithi babethi behlangene bese qala amahuba amasha. Ngiyakhumbula ezweni engihlala kulo bazofakaza sibuya nabo lekhaya ukuthi besithi sihlangene kuyiconvention ngabo 2012-14 kuvele mayisefikile ube khona ozohlabelela uyobuzwa athi athi hayi bese khona lapha qala ingoma enamagama amasha bese iyajoyinwa. Jesus. Haleluya. Ungabibi ikhobuzayo ukuthi le ngoma ivela kubani. Kodwa bese iyayingelekela nje. Khona lapho uzohlabelela ikhwaya. Haleluya. Kungcola angihamba manga bakhona bebaba khona. Ithi sahlabelela ikhwaya athi no practice ikhwaya athi mina angiwenzi umshado ngoba ngiyakholelwa ukuthi ikhwaya yimpi kaJehova isuke izondlala elizwi izondlala isipidi likaMongcwele ukuba khuluma athi angilipractice lisisi leli inkolo lapho bese
siya 17 kuyogcina 19 ake sifunda angazi Nkosi ngicela ukuthi ngizama ukuyifundela. Jehova ngizwile umbiko wawe ngiyesaba izenzo zakho zivuselele phakathi kwale minyaka wenza ukuba zaziwe kule minyaka ukhuphula umusa nasolakeni. Jehova ngizwile angizwile Jehova ngizonibingelela bazalwane ngiyabona lo amen nawe ma ngizwile Jehova bese ngiyengezwa ukuthi kuyethekwa leli bhokisi Eastern Cape ngemvuselelo ya recent basindisa umfana kwangathi uyahlanya ekhanda ushoniwe kubo esemvuselelweni wathi mayefundela izwi elithi thina sowenza okukhulu kunalokho wagijima wafika waguqa phuphe phambi kwebhokisi wavuka umuntu. That's it. Uthi spiritual mother wamfona shela naye kumuntu la eshela naye spiritual mother uthi banebenza imvuselelo bagijima abantu bephethe amabhakede namanzi bethi itende liyasha usuthixo ngaphakathi afile uNkulunkulu wasezulwini ethi incwadi yezenzo iyathane lakhe elikaNkulunkulu ongaziwa. Haleluya. Uthi ngiyasaba izenzo zakho uthi nakodwa sengiyacela ngiyancenga baba ngathi sizele lokho sophaphathe emazulwini kanakha mayasha sizophaphathe emazulwini ukuthi awuyivuseleleke manje. Haleluya. Haleluya. Masakele phansi ngithi Nkosi bengikholwa ukuthi abantu bazoba baningi kule ndawo uthi akusiwe kade frustrated ngaleyo nto yokuthi why abantu babencane uthi no impumulo zaba u7 bathi wangamqisa phansi ngizofaka zona umlilo sivuseleleke phakathi kwale minyaka bese wenza ukuba zaziwe zisashumayela inqobo zenkosi uyizwe kahle ukuthi zonke zikhala ngokuthi ivangeli liyadelelwa. I still believe ukuthi inkazimulo yokuqala khona enkulu and ayidinga amandla ethu idinga urelax uhlale bese uyambuka uNkulunkulu ezenza imangaliso zakhe futhi akuzukubalisa wena uzokhuluma abantu abaningi bethi akusiwena lo kodwa uNkulunkulu wenzile bese ukhumbula umusa nasolakeni noma kungathiwa ulaka selehlile ngoba ishincane yenkosi kodwa khona lapho there is a grace that is sufficient for everyone. Esasifuna wena ukuthi asondele kuye uzomnika akawaqamba mama. Sithema sikhule sinamathiketi kuthiwa wozani ngizothatha ngangikuthanda ukuthatha ngithanda ukuthatha hlala naphambili ngifuna ukuthintisela ngathi abafundisi uyazi yamsebenzela leyo nto yazi yamsebenzela leyo nto. Haleluya. Lento ezokwenziwa uNkulunkulu iyathathwa oyifunayo. Futhi ayikhethi ibala lamuntu ngoba ngisho zonke izinto ebekhulu sekhuluma ifuna lo aphanjanise. Ngithi ngiyalapha manje ngoba ngiphuma uthi yazi lo aphanjaniswele
ngiyathokoza ngethemba.
Mina ngithabese mukeni. Hayi akekho uzoza phambili Nkosi yami Jesu. Haleluya. Sibekiwe izandla. Haleluya. Ake siyibukelele siyithathele. Uyayibona le nto leyo ifunela yini? Khona lo ifunela yini? Athe othula uzulwe. Awuyoshayisha thapha mina ngifuna ufakaze ngolesine. Angifuni ukuphelele iviki. Wathi umfundisi kimi ngasebenzi. Bakuthepho efika uMonday kusekhule wena. Wathi yena wahamba egarage wabuka imoto engenaphezulu. Waye egarage bamnikeza imali. Ngizosebenza. Wathi ngoba ngasukume ebandleni ngathi ngiyabonga Nkosi imoto ekubi. Ubanikeza. Ngasukuma ngeMonday elandelayo ngasekho. Ngathi ngiyabonga uNkulunkulu sengiphethe umsebenzi. Khumbula kahle usisi enganginaye. Wayengangihleki usisi ehamba nami. Kwazi ngathi ngisebenza. Wayezalale ngomnyango wasemlonzweni. Ethi ususebenza nami. Haleluya. Ngithi lo msebenzi nguwo. Yiwo lengangana qualification yakho. Akwadinga ngike ngifakaze intengeko. Ngithi uJehova usengiphile. Ngoba ngihambi ngokubona. Kodwa ngani nabantu abaqualifyayo ngikhompyutha nabo. Wathi eShodi uthanda igama nesibongo. Qualification yakho. Ngoba ngiyeShodi namhlanje wathanda igama, wathanda isibongo sami yasebenza. Egama nesibongo. Ngabuka ukuthi kukhona njengalapho Israyeli ehamba ngezibongo. Wathanda umuntu ngaphambili. Wafika walungisa egameni. Ufika abantu baqalele xoshana ngakhekheshini. Usenokuthanda igama nesibongo. Haleluya. Awubazalwane. Ngoba into yasesibili. Inkinga abantu abaphambili. Uyabashaka. Banemukela basebeba nesibili. Ungithamasha. uJehova uNkulunkulu. Ngicela uwalethe manje. Ngiyahlupheka ngoba ngiyafundisa. Kuthiwa umuntu mawusamtshela Yesu. Ngoba